Mfihli, sanibonani wey'ngane zakwethu. Sezingeqile iy'ndaba lapha ngenxa yamatoho. Ngixolise-ke lapho. Ngicela uma ungenankinga nje ungilayikhele uma ungenankinga futhi ungifolowe. Nangu u-Abraham usengenile-ke emagcekeni alapha eNaturena. Umfana usayinile-ke inkontileka yakhe. Kodwa ukuyiloni. Iloni yakhona-ke kodwa ino-option yokuthi mayisigculisile siyimpufana noma mayisijabulisile singabalandeli ne-management siyokhona ukumsayina i-permanent deal. So-ke umfana-ke usayinile-ke ngane zakwethu, usayinile iy'ngane zakwethu ngoba into vele bekade sazi ukuthi izokwenzeka besingayitsheli kodwa ukuthi kungaba yiloni besiyitshela ukuthi i-Chiefs izomthenga ngokusemthethweni yabo. Kodwa-ke nayo iloni i-right ngoba phela akumele sisayine wonke umuntu afike engasigculisi gcine sesiluza sikhalela imali yethu yabo. So ku-right yona le loni le yabo. Ngicabanga ukuthi umuntu owenze le deal le uhlakaniphe kakhulu ngoba umfana akaze sambona. Mina njengami nje angifuni ukuqamba amanga, ngeke ngithi umfana ngeke ngamubona ehlala, cha angifuni ukuqamba amanga. So ngicabanga ukuthi lo owenze iloni uhlakaniphe kakhulu, uhlakaniphe kakhulu iy'ngane zakwethu. Ngeke siluze uma kuwukuthi umfana akasigculisanga noma akaphefoma ngale ndlela le esicabanga ukuthi engaphefoma ngayo, siyakhona ukumkhulula yabo. Kodwa uma kuwukuthi uyaphefoma futhi ngale ndlela le angaphefoma ngayo esijabulise sokhona futhi ukumsayina yabo. Into enhle kakhulu engaziyo ukuthi iloni yakhona-ke ihamba kanjani, uyokhona nokudlala ne-Stellenbosch. Yiyo-ke into engingayazi noma ukuthi uzokhona nokudlala madlala ne-Stellenbosch, yiyo-ke into engakayazi leyo. Kodwa nje umfana muhle kakhulu, usesemncane uneminyaka nje ewu-21. So nje ngicabanga ukuthi i-Chiefs yakha i-squad esincane sabafana abancane abasase-fresh abagijimayo yabo. Ngicabanga ukuthi yakha leso squad leso esizoba yinkinga kakhulu uma sebejwayelene laba bafana labo. Ngicabanga ukuthi akekho oyobabamba yabo, abadlali abasebancane. oPhiri ngiyacabanga noPhiri naye unabo-21, naye lo mfana uno-21, uVilakazi unabo-21, oDuba banabo-20 cishe 22, oMdu iy'ntwana ey'ncane. So nje yakha nje i-squad sabafana abancane abazi ibhola futhi yabo. So asiye siboneni-ke ngane zakwethu ukuthi umfana lo usiphatheleni kule sizini ezoqala nje. Ngiyafisa futhi ukuthi nge-Sunday masidlala abe khona, bemfaka nje nyaka yabo, kabili kathathu simbone sikwazi ukuthi nathi sikhone ukukhuluma ngaye yabo. Ngoba phela akekho okuhlula ukubona i-player nje le ngama-touches amabili amathathu. Danko.